abaphulula emathuneni abo. Yise noma amathuna ayibafanele, yise noma amathuna baqalile bakwawabo, okusho ukuthi basekubhaliwe ukuthi wena uzongena lapha. Kodwa lithi iBhayibheli wathuma izwi lakhe wabaphilisa, wabaphulula emathuneni. Angazi ukuthi iliphi ithuna lakho obhekene nalo, kodwa namhlanje ngaphambi kwashumayela nje ake sikhuphuke namathuneni. Baba sikhuphuke namathuneni. Baba sikhulule emathuneni ethu. Awu baba sikhulule emathuneni ethu. Baba bakhona basilahlelile lonyaka ngenxa yekhona. Ake sithandazeni sonke nje bazalwane. Sithi baba sikhulule emathuneni ethu. iBhayibheli encwadini kaJona chapter number 2 verse number 1 lithi iBhayibheli uJona ephakathi esiswini senhlanzi wakhuleka. Uma ngathiwa yiliphi abantu bakho ithuna bakulo, siyakhuleka baba, siyakhuleka baba wesikhulu. Thuma izwi lakho, thuma izwi lakho, thuma izwi lakho. Kukhona lonke ukugula baba, thuma izwi lakho baba. Lithi iBhayibheli izwi lakho baba alibuyi linaphatha. Izwi lakho baba ilamanda lamashiyende. Thumela izwi lakho. Wonke umuntu uNkulunkulu ogcwele ongilalele njengamanje unethuna akabhekene nalo. Thumela izwi lakho baba, thumela izwi